Hey bafowethu, ningisize ningasheshe nitatazele. Ningasheshe nixamazele ngiyanazi-ke nina. Ngalinge nitatazele, ningasheshe nje. Uyabo nje sengiqalile ngiyabezwa abanye bayancoma nithathela izinto phezulu. Nijwayele vele bese ekugcineni niyaxakeka mase kwenzeka izinto. Ipolitiki leya. Ipolitiki leya izinto ingashintsha noma nini. Yabo nje ngiyabuka kade ngibuka omunye umfundisi nje encoma u-spokesperson we-MK. Ngiyabona-ke nomunye laphana sekuneyinkulumo ezithi noma-ke singakezwa ngokusemthethweni usewu-Madam President. Bafowethu iqiniso alikhulunywe, mina ngalikhuluma-ke angisabi futhi angixolisi ngalokho. Ngoba ekugcineni kosuku umuntu nomuntu ubuka ngendlela abuka ngayo. Kodwa ngolwami ulwazi ngibona ngathi niyatatazela, musani ukusheshe nibancome, musani ukusheshe nibaphakamise, ningasheshe nibaphakamise. Kune-interview laphana uKhumalo Bhiza ayenzayo. Angisho ukuthi mlaleleni kodwa muzweni ukuthi uthini ngoba umuntu mase valeleke ekhoneni unalento yokuthi ebe namaqiniso awakhulumayo, unalento yokuthi ebe nezimfihlo ezithize anivezela zona eningayinakile ezolishaya futhi ekugcineni. So muzwe, angisho ukuthi umlaleli, asikhohliwe ukuthi wenzeni. Uyabo? Asikhohliwe lokho kodwa kunephuzu lapha alivezayo. Kunamaphuzu lapha awavezayo. Angifuni ukungena kakhulu enkulumeni yakhe. Ungalandela nje laphana kukhona i-podcast akuyona, uyakhuluma uyaxoxa laphana. Uyakubeka-ke nokuthi kuze kufike la kufike khona kufike kanjani. Kodwa angithi musani ukuthatha labantu nibaphakamise kuqala. Ngoba kunabantu osomathuba laphana ababuka iy'khundla nase bethola i-opportunity ngoba bayambona ukuthi ubaba usekhulile, isikhathi sesihambile. Babuka amathuba bona ukuthi mayehla esihlalweni bayangena. Uma bengena emandleni bayakwazi nabo ukuthi bengene. Ama-shortcut lawo okubona ngoba babonile ukuthi iminyango eminingi sivalekile ngale ka-ANC ngoba kunabantu abagagamela iy'khundla laphana abangafuni ney'khundla, bahlezi isikhathi umuntu uyoqeda 20 years ehlezi esikhundleni ey'khundleni ezahlukahlukene ekuphatheni laphana. So ningakhohlwa bafethu ngoba lento yepolitiki iy'nkinga. Namhlanje umuntu kuyajatshulwa kumnandi, kusasa akusemnandi. Uyabona nje muzobuka isimo sikaKhumalo. Kade kumnandi kuhagwana kujatshulelwana sijabulile nathi. Ekugcineni kosuku bamshaya. Bathe uma bemshaya bamphuca ngisho nesikhundla sokuthenga ama-ice. Uyabona nje manje useyintandane, asimboni nokumbona, sesimbone vela ngamakhona kuma-podcast. Asimboni nakulento naku-TV manje kuthiwa mhlampe nangedlula nama-bodyguard wakhe lutho. So ipolitiki kumnandi bafethu namhlanje, kusasa seyiphendukile izinto labantu abasezwani. Nina senigagamele nabancoma nabaphakamisela phezulu. Umuntu engicabanga ukuthi kufanele nimlandele uyena uMsholozi. Ngoba njengoba nibona i-ANC ilento i-MK ilandelwa ngendlela elandelwa ngayo ingenxa kaMsholozi. Bambelelani kuMsholozi, nikhohlwe laba abanye abantu abaseceleni ngoba kufuze sikuthandazele ngempela thina kuyona yonke lento eyenzakalayo. Ukuthi mawukuthi kukhona okwenzakalayo kubaba noma usekhetha ukuhlala phansi after 3 years noma after 5 years noma after 10 years mhlampe asithandazele ukuthi i-MK ayishiye ezandleni ezethembakele. Ayishiye ezandleni ezethembakele ngoba uma engenza iphutha ayishiye ezandleni zomuntu o-wrong sizoba nenkinga. Sesijabulile, sesiqale ngokujabula singakaboni ukuthi labantu mase bengenile emandleni yini abazosenzela yona. So njengoba bejwayele ukusho nabelungu bafowethu, musa ukubala iy'nkuku zakho amaqanda akho engakachamiseki. Singasheshe sijabule sigagamele sincoma abantu asibuke uMsholozi ukuthi wenze njani. Lesikhathi athi uyasifuna lo 5 years simnikeze kodwa bese siyacela sithandaze futhi ukuthi uma kukhona okwenzakalayo kuyena
lesi sihlalo asishiyele umuntu owethembakele, hhayi usomathuba, ngoba umuntu ongathembakele futhi umuntu ongenayo i-agenda yepolitiki, umuntu onganalo ulwazi lopolitiki oya ngokuthi yena ufundile, loyo muntu loyo akakwazi ukuthembeka kumuntu ophansi, ngoba loyo muntu loyo uyakwazi ukuthengeka. Ngibuyela kulela gama lokuthi umuntu ongenayo i-background esolid yepolitiki noma yomzabalazo uyathengeka lowo muntu. Uma ufika kuyena ngo-10 million uzokwenza lento oyifunayo, ngoba manje akanayo i-backbone yalento ayenzayo. Umthathile nje wena wamenza upresident, kodwa kusasa uyakwazi ukuthi athengeke lo muntu. Kungekudala yona i-MK bayithemthile ngo-30 billion. Imali ebuyaphi leyo? 30 billion uqhamuka nje esikhaleni kuthiwa hhayi ngoba siyanibona ukuthi ama-policies wena right, thathani nawo 30 billion. Bawunqaba. Ngitshene ukuthi if bengekho umsholozi bawungakho abantu abazonqaba leyo mali, ngoba nangu noKhumalo uthengekile naye, akanayo i-backbone. So musani ukusheshe nibancome labantu. Ngishilo kwividiyo edlule ukuthi kunabantu engibabona behamba nomsholozi, ngoba nginalo ulwazi mina olupersonal, engibabona behamba nomsholozi. Ngiyabazi kodwa labantu labo ukuthi abanalo uthando labantu, abanalo uthando labantu. Ngeke ungitshene ukuthi mina umuntu usuyamthatha umfaka esikhundleni, kodwa lo muntu lo uhlulwa ngisho ukuthanda umuntu wakubo, uhlulwa ukuthanda ukhazini wakubo, uhlulwa ukuthanda o-anti bakhe. Uma kuqhamuka abantu bomndeni uyaphuma endlini yena ahambe. Bese uthatha lowo muntu wena uthi ufuna ukumenza upresident noma ufuna ukumfaka esikhundleni akwazi ukuthanda abantu. Awukwazi ukuthanda abantu usumdala. Yinto leyana ozalwa nayo, yinto yenza ekhaya kini. Ngeke ukuthi uhlulwa ukuthanda abantu bakini bese ungitshela uzothanda umuntu wangaphandle. Qala uthanda umuntu wangakini sikubone ukuthi ngempela uthando labantu nalo uzokwazi ukuphatha abantu. So kunabantu laphana, ngiyanitshena mina ngoba ngizolikhuluma ngempela iqiniso. Engibaziyo umuntu uhluleka ukuthanda abantu bakubo, hlula ukuthanda bakubo abantu, bese ungitshela ukuthi lowo muntu uzokwazi ukuthanda abantu. At the end of the day labantu babamba ama-meeting bodwa koSentini kephi 4 ways. Suke singekho thina. Uma uzothatha umuntu ongeke umthembe uma evalelene nabelungu laphana bekhohlisana, ucabanga ukuthi ekugcineni kosuku yimaphi ama-decision azothathwa, ngoba yibo vele bazothatha ama-decision. Okwakho nje wena ukuthi uyovotela lo muntu ozomvotela manje ngoba umthemba. Emva kwalokho awusekho umsebenzi wakho, sekumele uthembe yena ukuthi akwenzele lento akuthembisa yona for the next 5 years. Uma ekhetha ukushintsha umqondo wakhe ayikho into ozoyenza wena. So musani ukubaphakamisa, ningathathi umuntu nimphakamise kuqala. Umuntu muphi isikhathi umbuke, muphi isikhathi umuntu umbuke. Konke lokho okwenzakalayo, konke lokho okwenzeka izolo siyabonga. Akusithusi ngoba siyakwazi ukuthi si-analyze lento isasekudeni. Umsholozi sibuya kude naye kade bekhala, kwacishe kwafa abantu eNkandla, kwacishe kwafa abantu eThekwini, bezomlanda ngenkani. Wathi cha, ngoba ngifuna abantu bafe ithi ngihambe ngiye ejele. Hhayi ukuthi bamthatha bamuse ejele, uyena owayikhethela ukuthi ahambe ejele. Sibuya kude nomsholozi. I-KZN iyodwa-ke singakhetha ukuyenza i-country ngokwayo mase sithanda kahle, yingakho simlandela. Sibuya kude naye. So yonke lento eyenzakele ukuthi kugcwala iMoses Mabhida nani, uma uzobuka kahle umlando we-MK kuze kuyoqala indaba ye-Orlando Pirates. Umlando nje we-Orlando Pirates, i-Orlando Pirates yaqalwa babethi mabengena emotweni behamba beya ko-Mozambique noma beya ko-Angola kwamanye amazwe, bebegibela emotweni eyodwa, etekisini ekhumbini elilodwa. Uma bevalwa amabhunu ebabuza ukuthi bayaphi, bathi bayodlala ibhola. Indaba ye-Orlando Pirates yakheka ngazo lezo zikhathi lezo, ukuthi ube nakho nayo ukusebenzisana nawo i-ANC ne-MK ekuthenini mabewela beya ngaphesheya bahamba njengeqembu lebhola ukuze kunganakeki. Iyona-ke indlela okwakukhishwa ngayo abantu abafuna ukuyofunda
noma ukuyojona i-MK ngoba i-MK ibinamandla kakhulu ngaphandle ey'meni zokutreyina. So ukubakhipha la ngaphandle kwakufuze behambe beyithimu yebhola eyodlala ngaphandle. Thathiwe-ke leyo nto leyo yayiswaphi? E-Orlando Stadium. Yonke leyo nto leyo uMsholozi uyayazi, into ebeyazi ukuthi izogcwala vele i-Orlando Stadium ngoba yila khona ingqikithi yakhona i-MK esingasho sithi yafomeka khona. Ngoba umlando wayo uhlangene naso lesa stadium se-Orlando Pirates, indaba ye-MK, sikhuluma ye-MK. So yonke into leya muntu meyenza akusithusi thina lokho okwenzakalayo. Indaba yokuthi sizothuka-ke sithi yehheni kwashaqacima, besazi vele. I-ANC vele nje amandla akasekho omunye umuntu Nkosi yami oyi-veteran ukwedlula uNcamalala. So to mistreat loya muntu vele obviously i-ANC ibhekene ne-disaster. Bangamane baphike nje kodwa asazi asibuke lo 3 years kuya ku2 years sithandaze ngoba ubaba uNcamalala at the end of the day ngizolikhuluma nje iqiniso lokuthi ikhona into embambile lapha ka-ANC. Angisho ukuthi kunento embambile ukuthi uyesaba, sengisho ukuthi kunento akholelwa kakhulu iyona elapha ka-ANC. Angeke aze ayishiye i-ANC njengoba eshilo futhi wathi angeke ayishiye. Ufuna ukuthatha amandla bese ethi ngicela nibuyise i-ANC yami back to me. Ikhona into esenhlizweni yakhe kakhulu lapha kwa-ANC. Lokho ngikubonile ngikhula namanje futhi ngisakubona. Konke lokhu akwenzayo ukwenza egameni lokuthi ufuna ukulungisa leya party ngoba ine-history bafowethu e-rich kakhulu. Impilo yakhe yonke kusukela emncane ukhulele kuyona i-ANC. So akulula ukuthi ushiye ikhaya, sonke lokho siyakwazi kodwa ulishiya ngenxa yezimo noma kokuhlukumezeka osuke ukuthola ekhaya kini. Kulula phela kumuntu owesifazane noma nje umuntu ongazi ukuthi ahambe alishiye ikhaya ngoba vele udalela ukushiya ikhaya kodwa umuntu wesilisa kulula ukuthi ehambe eshiye ikhaya. Ngisho ngabe kunzima kanjani, ngisho ngabe kuthiwa kuyathakathwa kubo, kuyabulawa kubo, akulula umuntu wesilisa ashiye ikhaya kubo ngoba ekugcineni kosuku ikhaya. Kodwa-ke kunento e-rich kakhulu embambile laphana ubaba uNcamalala, angasoze ayishiya futhi nangasoze ayibalekele. Sibonge kakhulu bafowethu ngokuphumelela kwenu nonke e-Orlando. Siqhubeke njalo bafowethu sibambelele kuNcamalala. Ningasheshe ninake abantu abasemaceleni. Dr. Lucifer lo okhulumayo ongifunayo bafowethu social medias kuma-social media pages wonke ngikhona, ngifuna ukuleke ngoba isobalo yami ney'nto zamanje isobala. Ngena kunoma kuyiphi i-social media page Dr. Lucifer Anele Mthembu uzongithola nje. Thokoza kakhulu.